Siyabingelela embukeli lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngokashembe isibongo. Umafafuke njengabanisa abanesama unkosakelela maqedo lala bafosa nokwajesu khodla khodla uma uvimba ngala. Uthi kusungale umkhovo oyiphaya madengena eshasa ngitshela. La inethezeka TV siyabingelela babukeli emakhaya. Hlelo lumnandi la sithi khona uphila kanjani. Siyathemba ukuthi nani niyathakasela emakhaya ukuthokoza kwenu kusenza nathi ukuthi sithokoze ngoba incwadi lokho engenile abanye basicela lokhu nalokhu kodwa ke njengamanje khona insizwa ethe ayisibhalele ithi izofika qathatha sihlale phansi nayo mase sixoxa nayo khona la sithi khona uphila kanjani khona insizwa qhamuka le phezulu egoli kanti ungazaduma kanyama iphela amazinyo endoda yathi cha izokhuluma nathi bukhona mnteka baba angikubingelele ekhehle lami ngwamukele kwinethezeka TV. Ngani yakuthi kunjani bhuti? Siyaphila mteka baba. Sikhuluma nawe nje impela sibona imoto ukuthi hayi athi gijima kubovu exhaust la. Usuka leka egoli kanti ungaziyaduma uhlasele ngani mteka baba? Mfowethu la ngisheli khona ngisheli egoli la ngidabuka khona ngidabuka ejozini. Ngibhalele lolu hlelo nje ngoba kunesimo engaphansi kwaso esibi. Igama noma ngasezokwazi ukuzidalula ngoba ngiyasaba. Ngingaphansi kwesimo esibi la. Ngathola umuntu wesifazane ngathandana naye onakho konke. Masithandana naye wanginikeza imali yokuthi sishade ngihambe ngomlobola. Imali ukuthi ngimlobola ngayinikwa kuye. Uyabona. Kodwa manje kunezinto umfazi wami akazenzayo engingayiqondi kahle ngathi ngizothi uthwele noma uyathakatha yini. Kunezinto eziningi akangenzisa zona unenhliziyo embi into mangabe ngahambisani nayo uhlezi nje ezokwenza show nje ayiphambili uyayivala. Ongangokuba udade wethu uthe isoka lakhe mengabe limlobola yena ke lapho bengakakwazi ukuthi ngimlobole. Maye ngabe limlobola isoka lakhe udade wethu umfazi wami wanginikeza into wathi ngihambe ngoyifaka kudade wethu lapha endlini yabo bahlukana waphela umendo. Kodwa yonke lento mangabe ngenzisa yona ngibona sengiyenzile ngiyibuza ukuthi ngivume kanjani yonke lento. Manje ngingaphansi kwaloso simo angana nokuthi ngixoxele ibani ngoba nasekhaya bathi mabe ngibona ngiphethe le mali ngithi ngiyolobola yona le ntombazane bangibuza ukuthi ngiyithathe phi yonke le mali ngathi hayi ngihlanganisile njengendoda. Kanti nasekhaya ke futhi indaba yami nayo le ntombazane abazange beze behambisane nayo ongangokuba ekhaya ngisayi. Lo muntu ngingasho ukuthi kufana nokuthi angazi noma ngizothi ngithumbile noma nginjani because ngihlezi nginayo isikhathi esiningi. Ake ngibuze la ekuhlanganeni kwakho naye ngoba ukhuluma indaba yokuthi usejozini uhlale egoli nihlangana phi naye lo wesifazane ukuhlangana kweni kokuqala wena kwakuyinhlosoni kwakuukuthi mhlawumbe ngene ebudlelaneni noma nje uyayidlalela. Qinisweni ngingasho ukuthi ngangiyidlalela ngoba sayihlanganele ematshwaleni. Then kayisa lokho wabona ke siqhubeka sixhumana vele wabona umuntu mazohlala ematshwaleni angeke uzusho ukuthi yabo sekuyena kodwa kusuka lapho ke saloko yabo silandelana ukuba siyathandana yonke into ngayibona nje yonke into mina isinje angiyazi ukuthi kahle yonke into ngiyibona ikhula ngibone nje sekunjena kahle. Kungani ekhaya bengathandi ukuthi mhlawumbe noma bengayithandisisi udaba lalo wesifazane ingenxa ukuthi mhlawumbe bambona ukuthi uright empilweni noma umona owaba khona wena wabona ukuthi kuyini ekuthena ukuthi bengamfuni lo wesifazane ekhaya bakholela esintwini kakhulu. Mabekholela esintwini kakhulu ekhaya kuke kwahamba uyavela indaba yakho unkosikazi. Mina unkosikazi uyazi ukuthi ngisho ngathi ngihlela into ethize engazohambisana naye uyakwazi ukuthi angibambe angitshela ukuthi lento eyiplanayo kuzomela ukuthi uyiyeke. Izinto akangenzisa zona angizazi ukuthi ngivuma kanjani ngibona sengizenzile. Unkosikazi wami mina unokuthi aphume ebusuku mephuma ebusuku ahambe mina uzongishiya ngithwalisa itshe. Angithwalisa itshe kanti lonto ngangeze ukuthi mawenzisa lonto umuntu umfazi usuke ethakathe mangabe wenzisa umfazi wakho leyo nto le. Mama mekuthwalisa itshe ukushiya netshe ulithwele endlini noma wena uzohlala lapho nje endlini uthwala itshe subonke. Bafowethu kuhleka noma kufiwe. Ake ngibuye la unkosikazi ungakanani kuwe?
ubona ngize la kodwa ngicabanga ukuthi vele okuningi bese ngikudelile uthe ukukhula nginami unkosikazi ukhulile ngoba yena una 45 yeah mina 45 mina ngapha ngina 32 yeah ukhulile kakhulu mina kahlali nje ngisenkingeni senabo abantwana babili abenu nayo unkosikazi unkosikazi ziningi izinto angayiqondi ngayo angazi kuthiwa abami kodwa anginaso nanesiqiniseko unkosikazi mina uke wangitshela ukuthi angithathe isithembu kuningi okwakhe engingakuqondi nokungithusa uke wangitshela ukuthi angithathe isithembu unkosikazi mangithatha isithembu isithembu ayingithathisa sona kwafuneka mina ngithathe omunye umuntu wesilisa kanjani emake umuntu wesilisa uzoba owakho noma esakhe lesithembu noma isithembu sakho inhlalo yona injani eyabo ngoba ngiyayibona ukuthi ngathi abangani wena ke wena naye umnakwabo unkosikazi wakho wesibili inhlalo ime kanjani phakathi kwenu nobabili ngabe kukhona naye abuye kusole noma naye usesetshenziwe imina kumele ngilale naye ngakwenza ke lokho indaba yonakala mangabe sekuyena ke manje usefuna ukulala nami ilapho ke la kunakale khona ekhaya bathini kuso sonke leso simo fanele sibuyele nasekhaya bayabona yini ekhaya ukuthi wena wenzani empilweni lesithembu sithatha ngokuthi mhlawumbe ukhipha abakhongi uyolobona noma isithembu mbumbulu nje esitshawa ngaphansi undercover ekhaya okuningi abakwazi ngami ngoba wangithatha wangibalekisa ekhaya mina ngifana nento ethunjiwe wangithatha wangibalekisa ekhaya ngihlala ekhaya abantu basekhaya angiqhelelene nabo kakhulu yabo okuningi nje kahlahla ngikwazi nanokuxoxela umuntu lesimo sami ngoba manje mina kumele ngilale nalolu hlobo lolu angazi ngizothi uyalala nalo ngangilala mina nalo namanje futhi ngisalala inkinga engiyalayo ukuthi lona ke lilale nami ukumshiya nalo lohlobo ngoba phela liyakhombisa ukuthi liyindoda nalo liyakwazi ukulala malikwazi ukufuna ukulala nawe uyamshiya nalo unkosikazi njengomna wabo bazwana engathi babangani manje ke kulesi simo esingaka kumanje iziphi inqumo oke wayithatha obonayo ukuthi yabona lezi inqumo sengeke ngayithatha empilweni yami ekutheni mhlambe ngikwazi ukulungisa lo daba noma ngiphume kulomshado engikona noma wena usafisa ukuhlala kuona lo mshado noma usizo kukhona okwewalizama nje kakhulukazi noma kube lapho bendabuko ukuthi mhlawumbe bekubhekise yazi ukuthi angeke ngithuke nje ngoba ngihleli nawe njengamanje mase ngingena ucingo athi uyibona yonke lento eyenzekala angeke ngize ngikuthule sengeke ngazama ukubaleka njalo into mangabe senginje ngiyaphuma uvela aqhamuke la namanje ukuthi ngila ngiyathuka ukuthi kube kanjani sengizamile ukubaleka apakisha ikhwama zami ngizama ukubaleka angibambe namanje ngoba ngiyilana nje angazi kuzophelela phi abangani onabo umama wekhaya abangani nje abaseceleni angithi nahlangana endaweni yokucisha ukoma la kwakujatshulwe khona abangani unabo bapha abangani bakho wena ohamba nabo ngalezi zikhathi akekho umuntu oseduze kwami mina ngingedwa nje yena unabo abangani angifinyeleli futhi nabo kubona uzwa nje mekhuluma ngomngeke phela mina ngishise ekhaya nginegumbi lami nje ngihlala kulona ngedwa elami nje ngihlala kulona ngedwa angiboni wabona namanje ngiphumile nje ukuthi ngifikile angikholwa ukuthi ngikwazile ukufika la kulolu hlelo inhloso ke noma inhloso yakho ukuthi mhlambe ukwazi ukuthi ufike kulolu hlelo bekuyini ukuqwashisa mhlambe kwabanye uthola ukuthi babambekile kanje ukuphuma noma indlela yokuphuma wena kukhona yini intuba usuyibonile ukuthi ungaphuma futhi ngayo lentuba ngoba usukwazile ukuphuma uzofike la nokuthi ngibe la kumzamo ukuthi ngikwazi ukuphuma lapha ngilwela khona ngidinga usizo ekuqwashiseni ngikhala ngendlela engahlangana naye ngayo
inake wangidonsa nangemali kakhulu ya into eyenzeka. Mina yindaba zasematshwaleni lezi nje yabonga ngiyisenkingeni engaka yindaba zasematshwaleni. Mase uthinta ke indaba yemali nokuthi usola ukuthi uthwele uphinde usola ukuthi uyathakatha ngoba useke wakwezisa izinto zokuthakatha yena unkosikazi. Ngifuna ukubheka la esimeni sokuthi ngabe wena ukholelwa nokuthi nawe mhlawumbe uthakathiwe. Mina ngicabanga ukuthi kudlalwe ngami kakhulu kuningi okwenziwe kumina ngoba nakhona lento le yabona ngoba ungizwa ngikhuluma ngakho ezinye insuku angiyiboni yonke lento mhlawumbe ngangila mhlawumbe ngaphinde ngabe ngisaphinde ngiyikhuluma lento ngiphume futhi kuyona ngiyikhohle nje ngibona ngathi yonke into right phinde kube nesinye isikhathi la ngibona konke hayibo ngikuphi la uyabo so ngasho ukuthi angazi noma ubuvuselelwe noma wenziwa kanjani kodwa ngasho ukuthi ngithakathiwe ngokubuka kwami ngoba ngangingekho nje ziningi izinto ezenza kumina engingayiqondi. Namhlanje mina ngoba ngila ngihambe ngekho umuntu endlini kahle kahle ngikwazile ukuphuma bebengekho nje bonke bebengekho. Manje umnakwabo yena ubashiye bobabili ekhaya le enihlala khona eGoli noma naye uyayi-understanda lempilo ephilwa lapha. Umnakwabo akukho ake ekhulume lo unkosikazi wakho ke wesibili manje lo wangasese ngoba ekhaya akaziwa kahle. Umuphi yena? Lo oyisitabane. Indlela akenza ngayo yena ngathi wazi yonke into. Kanti wamkhethelwa uyena unkosikazi? Ayofika naye. Uyena wangitshela phela ukuthi angithole isithembu. Ngathi ngithi isithembu wathi ngathi ngisalalele lokho. Akudlula ngasikhathi esingakanani. Angitshela ukuthi ngizokutholela uma ukuthi uyahluleka uyena wangifikela naye lo muntu. Ngabona futhi nami sengivumile ukuthi ngavuma kanjani angazi ngayibona sengivumile. Manje ke ake ngibuze la abantwana bona inhlalo ke nabantwana ngoba nina abantwana babili bathi baba kuwena uyazama nokuphuma uthini ngabantwana mongasho lutho ke ngabantwana ongaka ngoba uthi uzwa kuthiwa abakho sengifuna ukubuza la ekutheni ukuthi inhlalo phakathi komndeni ke ze family yakwazi ukuphuma out nabantwana noma nihlele ekhaya noma kukhona nje indlela enenza ngazi ukuze abantwana bengasoli lutho phakathi kwenu. Ngendlela ekuyiyona lo muntu sifazana kanani indaba kakhulu. Abantwana basekhaya ngicabanga nanokuthi bayakubona lokho ukuthi mina ngubaba kubona. Ayikho nje leyo into leyo. Mina ngihlezi ngisendlini. Yeah. Uyena ophuma nabantwana makuphuma. Phela. Wena uphuma nabantwana. Mina uningi angikwazi ukuthi kwenzakalani. Uningi angazi ukuthi kwenzakalani. Ngoba ngisho ukuthi angazi noma ngathi ngithwetshuliwe noma kodwa okuningi angikwazi. Esoqinisekisa njengamanje ngoba usuze wafika njengenethe ka TV sizozama ekutheni ukuthi sibe nemiyakazo ukuthi kube khona mhlawumbe usizo olutholayo okungenani kungatholwa incingo noma uthole incingo zokuthi ethi yekele leyo nto ekubeni thina kukhona mhlawumbe esihambisana nakho njengamanje ekutheni ukuthi ube khona usizo olutholayo lapha nalapha ngoba inkundla zokuxhumana lezi ngoba sila kuma social media ngenzeka ukuthi la unkosikazi ethuke vele sehlangana nalo noludaba olukanje kanti ekugcineni wena fanele vele ulithole usizo uyayibona into kanjalo asithi nje kusukela manje masuka la njengamanje sohamba sibone ukuthi usizo ungasizakala kanjani makhona abantu abashoyo ukuthi ungasizakala lapho sozama ngokusemandleni ukuthi siyakusiza kulokho ngoba baningi abantu engikwazi ukuxhumana nabo nengibuye ngisebenzisana nabo eze ubunyanga nobuthandazi baningi kakhulu esingabuka khona ukuthi singakusiza kanjani lapho ukuze kube lula ekutheni ukuthi uphume kule nkinga okuyona okungcono uthi uma ubuyele emuva ubuyele isimo sesithe ukuba ngcono kuwena usuwazi ukuthi uyelani le eGoli la khona ononkosikazi wakho khona. Ngiyacabanga ukuthi lokho kungakusiza kakhulu. Kuyongithokozisa lokho kakhulu kodwa into engiyidingayo ukuthi kufinyelele emndenini wami lokho kodwa sekungakwenza ngale kwamakhamera mhlawumbe ukuthi ningafike nibabekeleni ngalesimo sami
ngoba sengiqhelelene nabo angikho nje eduze kwabo angikwazi ukufinyelela kubona. Kulungile sozama sothatha nenamba kuwena sifonele oyedwa sibuza ukuthi uyakwazi yini niyagcina nokuxhumana sibone ukuthi simisa kanjani emva kalokho mase thina senza uhlelo lokuthi siyasuka la sinikela khona eJozina kude kakhulu mase sizama ke usizo engathi lolo sizo singaliqala sesihamba nayo umndeni ngoba asifuni ukwenza usizo ngasese umndeni ungekho ngoba kubalekile ukuthi kusizakale wena uyilunga lomndeni wabo egcineni yonke into abayoyibuza kithi iyobe iphathelene nawe okusho khona ukuthi asizame kanjalo njengamanje sibone sixhumana nobani sokwazi nje ukumthola ekhaya sikwazi ukuxhumana naye njengamanje. Ngiyabonga kakhulu mntakababa. Kunjalo ke mbukeli lapha ekhaya ngoba uzwile udaba ubhuti eyibekela lona osukwini lethu la namhlanje la sikhona sikhuluma khona ngensizwa ehlukumezeke kakhulu kodwa kubalekile isekuthenini ukuthi okay siyabathola abomndeni esixhumana nabo siyathola futhi nosisi okuyena umnikazi wodaba okuyinkosikazi wakhe naye sesikwazile ukuxhumana naye kwathi ukuthi usendaweni ebhizi okubalekile ukuthi ucwaningo nokunye okufanele beyiphendulele kakhulukazi bona kakhulukazi laba baseGoli soqhubeka kwenye episode ngoba lula nje kanjalo igama mina ngumzothule ngwakashembe Sibongo silandela einkundleni zokuxhumana ngena lapha ku YouTube, TikTok, Facebook uthi Nethezeka TV yimo wakho DJ Ponyaponya ayiphindi dibani.